South Africa sanibonani igama lami nguthabiswa kacela uqumba amaqumba laqombisa lentaba bukhoma ku TV esibiza ngokuthi ke uhlanga media sitholakala lapha ku YouTube okwakho kumele uqinisekise ukuthi uyakwenza ukuthi ungafaza usubscribe ngaso sonke isikhathi mawukuthi akwazi ukungafazi phinde uqikelele futhi nokuthi uyawungafaza ulike igama lohlelo ihwayi mina ebantwini bebonke kungani ukhetha ukuthi lobu buhlungu ubuzwise mina sibonge kakhulu eGoli eJohannesburg kandonga ayibhaliwe abortion safety abortion sifike lapha basikhombisa uthando olukhulu kakhulu abantu nabako Zimbabwe abantu baseyindaweni ehlukahlukene Thembisa eGoli Soweto siyabonga kakhulu siyathembisa futhi ukuthi sizophinda futhi siyohambele namanye ama province okuyinto engicabanga ukuthi abantu bayafuna vele ukuthi siyenze eMpumalanga siyafisa ukuthi sibe nomuntu ozobu admin we group siyafisa ukuthi Eastern Cape siyafisa even nase Cape Town ukuthi sibe nabo abantu abakanjalo abazobu admin bama group aseyindaweni abahlala kuzona because kubonakala sengathi abantu bayafisa ukusibona sisondela eindaweni abahlala kuzona sibuyile futhi nakuleli sonto noTalatiya noTavatava sifuna ukubona ke ukuthi ke ngabe ubani oyogcina egobile ngumuntu uthi mina nguma wengane thomunye yebo nami nguyena ubaba wengane kodwa ke phela abakithi ayikho enye indlela engenzeka ngayo lezi zinto ezikanjalo ziyinkinga ngoba ziyayiqeda imishado kwabanye abantu ziyiqede nje ngempela ekubeni umuntu ulitholile lonke ithuba lokuthi angakushada aloke ekubalekela nje ekubalekela mhlawumbe ke siye studio siyobona ukuthi mhlawumbe singayilungisa kanjani lolu daba asiphinde sikubingelele embukeli lapho ngasekhaya igama le show ihwayi mina ngegama le TV uhlanga media uhlanga media khona ke ezinye inceke ezithi umhlanga media futhi sisemhlanga rock semntanami no uhlanga media sino baba la beduze kwami esifisa ukumazi kabanzana uzokhumbula ukuthi lo hlelo siyayihlale phansi nomuntu ngoba sesitsheliwe ngaye sihlale phansi naye nathi simbheke ngendlela yethu simbuze sifisa usimbuze yona efana ncamashini nemibuzo esithe sayibuza emntwini okuyena osibhalele baba siyakubingelela sakwamukela ohlelweni. Yebo sabona mfethu. Ninjani? Ngiyaphila. Siyaphila nathi ubaba bayigama nesibongo. Usikhumbuzo Sithole. Okay. Siyabonga kakhulu. Kunembuzo ke bengizokubuza njengalokho mhlawumbe sowuzwile la ku-intro mangichaza ukuthi yini ekwenza ukuthi sikubuze imibuzo uyabona. Alright. Mhlawumbe ke ngiqale sibonge nje ukuthi ukwazile ukuthi ufike. Uyabona ngiyazi mhlawumbe baba khona izinto abengingathothi mhlawumbe zidinga ukuthi azenze kodwa wakwazi ukuhlonipha siyabonga. Ngifuna ukuthola la ukuthenini izingane babunazo. Yebo nginazo. Oh okay. Ushadile vele kodwa. Yebo ngishadile. Oh. Ingane zasemshadweni zonke lezi. Zimbili emshadweni bese zibambili ngaphandle. Zasemshadweni? Zimbili ngaphandle? Zintathu. Oh, zintathu nangaphandle. Mina ngizo5 ingane zakho sezonke. Yebo. Usho uqale waba yisoka kuqala. 3 ingane noma wayo. Hayi umuntu oyedwa. Oh. Umuntu oyedwa. Phokuza kanjani ukuthi mase ushada omunye umuntu kodwa unomuntu okuzalela ingane ezintathu? Angithi ababusiswa ngokufana abantu. Yebo. Ababusiswa ngokufana? Yebo. Angazi mhlawumbe kodwa lenkulumo indala kunami. Angazi ngizikhulile kunami lenkulumo abantu ababusiswa ngokufana. Yebo. Ayingase kuzofanele ukuthi kuyihlakaza. Isijike kakhulu. Afaka amanzi mbijana. Angithi abantu mangabe omunye umuntu uyaphiwa abe nenzalo eningi. Omunye mhlawumbe aphiwe mhlawumbe eyodwa noma sibembili. Cabanga ukuthi into kanjalo engizama ukuchaza. Okusho umunye wamiyekela ukuthi uzale kakhulu. Hayi lutho. Wamiyeka kanjani? Umuntu esekuzalela ingane ezintathu. Ukuthi bese mhlawumbe nabanongaboni ngasolenya mhlawumbe okusiza. Hayi lutho ukuthi bese ngitholele ngimthandayo kakhulu. Isizathu sakwenza ukuthi uyeke lo ukuthi wasotholela umthanda kakhulu kunaye. Yebo. Okay. Hayi no ngiyezwakala. So ubudlelwane phakathi kwezingane zakho bunjani? Ingane zakho zangaphandle nezemshadweni. Abubuhle kahle. Yini mocabanga ebangwa noma ngolwazi onalo? Ngokwami ukubuka akithi laba basemshadweni bona kubonakala ngathi bathola yonke into abayidingayo ngoba sihlala nabo.
laba abangekho engahlali nabo la engibathole ngaphandle kuba sengathi mhlambe bona bayithola yonke lento abayitholayo laba as a result kugcina sengathi mhlambe nginaka kakhulu laba abala emshadweni. Manje bayakwazi ukuthi ukuvakasha kubaba bayavakasha impela mangabe ukuthi ke khona indlela esixoxisane ngayo nabazali ngaphela ngeke ngixoxe nabo uma wabo zami nonkosikazi lo enginayo ukuthi phela egcine nezingane zami lezi ngeke siyilahle indawo. Kubalekile nazo njengoba kubalekile zasemshadweni. Uma lo omshadile yena akanankinga nazo uyazinikeza uthando njengezingane zakhe. Uyayinikeza uthando ngoba uyabona ukuthi ngiyamthanda futhi akukho akusolayo ngami nasothandweni lethu sobabili. So nje uyakhululeka impela ngoba uyazi nje ngithanda yena nje. Into enhle leyo bandla abajwayelekile baba yazi ma kwenzekile wathola owesifazane mhlambe okwazi ukuthi azi abantu bakini azi izingane zakho into enkulu kakhulu leyo mhlambe engicabanga ukuthi wathola unkosikazi right. Hayi kunjalo impela. Uyabona kunjalo. Ayizange zibe khona mhlambe lento yenzondo mhlambe kulo mama wengane ngale ngathi umiyeka mhlambe usuthola omunye mhlambe lento yenzondo ngaba umndeni wakhe ngaba abantu abasondelene naye mhlambe bokade uzwana nabo kodwa ngenxa ukuthatha lesi sinqumo kwagcina sekhona ungasaboni ngasolinye nabo bonke laba bantu kwabakhona ngoba phela ngithi kade kwaziwa impela ukuthi samathe nolimi naye futhi sesizele sesinanengane impela so kwabakhona khona ngeke ngiqamba amanga ngiqamba amanga impela ni se right nomndeni wakhe mhlambe ngaba bafowabo ngaba odade wabo ngaba uma wakhe mayisabili. Hayi ubudlelwane bethu abukho right ngeke ngihlale ngayo ngoba manje basana leya enga yokuthi angiyithathanga indodakazi yabo. Kodwa ke amadamage wawalungisa onke. Ngazama nakhona ngazama ngoba phela kwakusa uyena oyekhona ngaleso sikhathi engakafiki lo esengimshadile so ngangilokho ngizama ngiphesha. Hayi no ngiyezwakala bandla. Asifuna ungasho but ke kunombuzo ke sike siubuze la othi ku 1 kuya ku 10 ukuthembeka onakho emntwini othandana naye noma emntwini oshade naye ukuthembeka einganeni zakho ukuthembeka nje emhlabeni nje wasiphila ungazipha bani kusukela ku 1 kuya ku 10. Unzima lo mbuzo. Unzima kufanele ngicabanga nje ema second amabili ngoba ayingingayinika noma mhlawumbe u6 ungazinika u6 lo 4 uzincishelana ngizincishela ukuthi ngoba phela you never know ukuthi abantu bafila kanjani ngawe ngoba phela egcina usuku nabo abantu banendlela abakubuka ngayo nabafila ngayo yabo. Kune video ke la esifuna ukukulokhuza ukubonisa yona ngaphambi kokuthi nje siqhubeke siye phambili. Kune video engifisa ukuthi sikubukise yona ke ukuze uzokwazi ukuqonda ukuthi uba kahle kahle kuyena ukubhalela. Okay. Ngicela ubuke lapha na ke. Sanibonani babukeli. Igama lami uThobile ngwakwangema. Ngibhalele la kuhlanga media nginenkinga la nomyeni wami. Ngifisa nje ngikuhlaliswe phansi. Ngikhulunyiswe naye. Ngoba manje inkinga yakhe ngibona kahle ukuthi ufuna ungichithela umshado wami ekubeni ba yena ehleli kahle kowakhe. Ngifuna ukuzwa ukuthi kahle ungifunani. Angazi noma uyamazi. Hayi ngiyamazi mfethu. Ngiyamazi. Umazi kanjani? Uma wengane zami ezintathu lengingakhuluma ngaye kade ungibuza. Ngibona indlela iyona nokudinwa nje bekhuluma uyambona unengekile yindaba kwenziwa yini ngicabanga. Hayi unedrama nje uyathana nje lokho efuna ungenza umuntu omubi angimazi ufunani kumina mina ngishadile nawe ushadile angimazi ufunani kumina angimazi nje uyangixaka yabo ngoba enkulumweni yakho uyamuzwa nje bekhuluma ngendaba ukuthi uzobhidlikelwa umshado wara ngabe mhlawumbe into enixabanisa mhlawumbe iyamfaka nalo umunye umuntu wakhe nje ukuthi ushadile. Hayi njengoba ngisho mina ukuthi mina iyangixaka indaba ngoba ushadile nami ngishadile. Ikhona communication eniba nayo naye since ninengane ke mhlawumbe emayelana nezingane. Iyaba khona through ingane masima ngengane makhona into mhlawumbe ayidingela izingane siyasixhumaneke lapha yabo.
but indaba kodwa sike sathi masikhuluma sinawe nje behind the scene ngitshela ukuthi izingane zakhe sezikhulile ziyasebenza usuke ifunani ingane esebenzayo umzali nje uhlezi ingane ifuna something kuwena ngabe mhlawumbe ufuna ukuyenzela isiko elithize mhlawumbe ufuna uyilekelele khona into yoyenza mhlawumbe ufuna uyixhase ngemali ethize umzali uhlezi nje umzali yabo no ngiyezwakala baba ngabe ngidlala ngawo kodwa ke lo muntu esikhuluma ngaye la baba ukhona around la ukhona ukhona around ngicabanga ukuthi mhlawumbe into esingayiqoqa nje nawo ukuthi uma kwenzeka ukuthi uyafika uma ukuthi uyasivumela ukuthi simbize akuba ukuthi mhlawumbe uma ukuthi kunenkinga ekhona ngoba ngenzeka ukuthi mhlawumbe khona into esifihlela yona siyilungiseni nje iqiniso liphuma makufanele liphume ukuze wonke umuntu ezohamba la right kodwa esigqugquzela kakhulu ukuthi kungabi khona umuntu obekwisandla sibe right nje sikhulumeni siqede nabantu abadala siqhamuke nesolution wonke umuntu ahamba ekhaya ekhululekile hayi ngizozama ngoba ikona nami ngikufunayo lokho angizwani nomsindo nohlami mhlawumbe nemama ekhaya ngaze lisole ukuthi suyamfuna futhi kunjalo nje yabo no qhawe awumfake yebo sisinjani siyaphila njani bhuti siyaphila angazi noma uyena nobaba wengane yebo yena yebo sithe ukukhuluma naye la mbijana wesisi ivideo yakho le kade simbukisa yona ngazi ukuthi inokumdida lapha nalapha but ngiyafisa ukuthi uyisuse ekuqaleni ukuthi okay nako kusenza ukuthi sibe la namhlanje okay emini ngibhalile la ngichaza ngendaba yami nobaba wengane zami ubaba wengane zami wangishiya ngisamthanda ekuhambeni kwethuba nami ngahamba ngaba nomuntu ongibona njengomuntu empilweni yakhe waze wagcina sengishada ekushadeni kwami ubaba wengane zami uhlupho phezulu kwempilo yami ekubeni banaye eshadile bhuti angazi ngempela ukuthi ngifunani manje le ndaba sengize ngabona nje angeke ngilethe la kuhlanga media mhlawumbe lizokwazi ukungixazululela njengoba sengimbona naye khona ke imake wesizwe lo muntu umzayelile izingane ezintathu ne yebo okay wathatha omunye umfazi ukhona wena ngikhona azange azatshengisa namhlazana ezoshintsha ingqondo yakhe ngavele ngabona nje sengiyamalele cabanga umuntu wawukhuli naye nithandana ngoba besithandana kwangempela naye wavele nje ngishintshela esikhaleni manje bathini ekhaya ke masethatha umunye umuntu mhlawumbe ekhaya ngaba bafowenu udadewenu ngabe uma ubaba ekhaya bake bazama ukungiluleka bathi ake ngihlale naye ngibonisane naye njengamuntu phela esisuke kudala naye sizingane uyabona uthi umuntu uyambonisa angaliboni nje qobo iphutha kube ngathi wena unephutha avele seqhamukela ngebhomu ngegcineni hawo ushadile imake yini mhlawumbe agqila mhlawumbe ayenzayo njengoba soshadile nje wena mhlawumbe kuwena lo uthi uyakuhlupa angithi vele inamba yami evele nayo kusukela kudala njengoba wengane vele namanje sena unokungitexta angitexte ama message enga-understand athi esuka abezopaka ngasemzini wami uyazi njalo ukuthi ngishadile abese ngifuna ukungibona angi-understand ukuthi kwenzakalani ufuna nje ukungimoshela uthini umkhonyana nomkhonyana wami ngene umuntu okuthanda ukukhuluma futhi ubuya understand ukuthi ubaba wengane kodwa phela igcine nomuntu wesilisa hayi ngeke bafo usikhulumile sinawo kwazi uzuyiveze lonto leyo uyangixaka ke manje ukuthi uthini manje uma wengane sami uyangixaka ke manje lento aseyikhuluma mana ke kusho lento eyikhuluma ayikho uyangidida ke manje no webafo sinange phela hayibo angifuni njalo ukunyolwa umoya ku-TV uyangidida manje ngicela ungisize ukhuluma iqiniso ufuna ngikhuluma amanga phela baba boy iyeke lento yenzayo ufuna ngikhuluma amanga uyangihlukumeza
Hayi ngeke kahleni webafo akekho umuntu mfethu ongabhala abhalela ishow ebhalela into engekho lo muntu uganile unomkhonyana ngithi manje ucabanga ukuthi angavele uthana wena usaba unkosikazi wakho shono kanjalo ukuthi usaba unkosikazi wakho ngeke ukwazi ukuyivuma ngoba usaba unkosikazi wakho yabo awukwazi ukuzoqasha ngesithupha entweni enkulu kangaka ekuthiwa uyayenza lento hayi noma ngakujulukisa kunankinga wena yini lento yenza uyenzelani lonto leyo hayi uyabona nje bhodi kwaseqaleni nje kwayingane ngizikhulise kanzima wathi seqala eqonywa yena ubaba boy wasuka ungazondla ingane zami ngazikhulisa namhlanje zingconywana lenye yazama noma ingakawatholi kahle amatoho kodwa lo mdala uyena okhona uyangisupporta nami njengoma wakhe ubaba boy wanela kuthola lo muntu ngezwe kuthiwa umuntu waseThekwini angazi kanjani wathola lo muntu akangazi kodwa egcineni uyangihlukumeza ufike emshadweni nami angazi uzongifunani angikwazi angilona phela uhlanya but nawe uyangibona angikwazi vele ngithathe inyawo zami ngizoziletha kude kangaka ngibhale incwadi ngibhalele kude kangaka ngidlale ngaye uyazi ukuthi wenzani cela ukhuluma iqiniso abantu babone ukuthi wena uyangihlukumeza hayi yebo kushutha umfiseli awumfiseli into enhle uyabona ngoba wena ufikeliwe isikhathi sokuthi umthatha umenze umfazi ethanana nawe enezingane zakhe ezintathu wangakusebenzisi lokho wamiyeka wathola omunye umuntu ombona engcono kunaye mase umtholile omunye umuntu ombona engcono kunaye yena setholwa omunye umuntu ombona naye ukuthi ungcono so ubonisa mobhidla izinto yakhe ngobani hayi njengoba ngisho nje mina ukuthi yabo into ayisho manje iyangixaka ngempela ke mina yazi yangihlukumeza kwamina okushuthi vele kwaseqaleni akwazi ungithanda wawuvela ungiyuza namanje ufuna ungichithela umshado wami ngoba ufuna ukungiyuza ngangikuthanda kakhulu kabi kodwa ke manje phela sekwadlula lapho lento ufunani pho umuntu omobe inkosikazi wami manje nayo into eyinkinga ke nayo into eyinkinga wena uyayifuna lento oyifunayo but ekugcineni kosuku kunomuntu futhi ongafuni ukuthi ezubhlungu but lo uyafuna ukuthi ezubhlungu angithi hayi anginjalo angifuni ezubhlungu kodwa manje pho umfunani pho ngoba ushadile angijona wazikhethela waba ne choice yakho wazikhethela manje pho umfunani hayi yabona iyangicasula no webafo izoqhatha nonkosikazi lalela webafo lana bafo lalela mfowethu lalela la esikhona njengamanje angazi mina bese ukuthi into enje ithiwani hayi mfethu yabona nami yangihlukumeza empilweni yangihlukumeza emoyeni ngoba ngiyazama yonke ngithi ngimsupport kodwa manje mangabe sengenza ngibe umuntu omubi kanje emphakathini umsupport kanjani hayi yonke into ayisho athi ndlelani umsupport ngayo mina bengizama uyazi naye zamani baba boy awukazi ufike wena ngasemshadweni wami upake ngasemshadweni wami hayi awukazi ungilandele ngemsebenzini ngizobona izingane uthini uma ngitexta mina mawubhala ama message uthini kumina hayi angani ufuna ubufakazi le ingane zakho ucela ukubuza ingane zakho ihlala lapha emshadweni wakho ahlala nami ingane zami okay usukufuna ingane kanjani pho ahlala nami yini uqambelana manga ungitshela ngoba umdala nje baba indaba man uwaqambelana manga hayi phela ekugcineni kosuku uwaqambelana manga yabona akumnandi ukuzongcolisa igama lakho ku TV manje uwaqambelana manga pho phela usuku le ngane ziyasebenza nje lezi ngane usuke efunani wena uyenzelani lento yenza ngathi futhi sengiyahamba yabona manje awukwazi ngeke uzuyenze lonto leyo wena cha lalela ebafu mina ngibona ukuthi ukuze ugeze igama lakho ngoba phela lo muntu nje beshadile nje kunabantu emzini wakhe angithi kunabantu basemzini wakhe abangakudla bakufele mase bathole lento yenza ukuthi wena uyahamba uye emzini wakhe uyoma ngaphandle uyonyobela ngamanye amagama umanyonyobe empilweni yami kanti intombi le ohamba uyibhona sela ngoba umfazi womuntu nje lo angithi yona into engicasulayo ukuthi manje mina sengizoba umuntu omubi emphakathini umubi vele ukuba kade ufuna ukuyilungisa bekufanele akhulume nami hayi la emakhamereni hayi la ku TV hayi cha ke wena weza kumina kumina wangitshela ukuthi awusangifuni ngoba ngezwe nje sokuthi ushadile wakwayilungisa wena kumina lonto wake weza kuyona uzomtshela usamfuni angazi intombi yaliwa ayaliwa okay okushuthi ngokwakho nisathandana vele hayi angishongo njalo uyamyuza lo umuntu okuyena obalekile umfazi wakhe angithi mina nginonkosikazi nawe unendoda yakhe uyakwazi ufunani pho kuyena ke ngoba uyakwazi lokho lento engikaya ukuthi ufunani indaba athi ngiyamhlukumeza mina ngoba nami nginonkosikazi wami nawe unendoda yakhe hayi uyaphi kumina ufunani emzini wami ke mangangihlukumeza phela ingane ngihlale nazo endingane zindala uyakwazi ukuzikhulumela nezingane zakho mina ngingenaphi ufunani emzini wami ufuna umyeni amathini ufuna ungihlukanisa nomyeni wami uzongicosha yini ufuna ungenza isithembu yini baba boy
uzokuthatha ngabe kuthatha kuphi wahluleka nje ukuthatha wakuyeka wakhetha omunye umuntu angakuthatha manje uma ucabanga why uyenzela lento yenzayo hayi uyabona lento iyangicasula into esikhuluma la manje iyangicasula kwangempela mina into engiyibonayo into engiyibonayo kufanele uyenze ukuthi uzehlise uma wrong nje uma umuntu ikhanda lakho rezina kahle kufanele uzehlise kulomuntu wesifazane umhlaba ubuka ngoba nendoda yakhe izoyibuka lento umhlaba uthi ubuka ubulibona iphutha la awuyena umuntu oqala oyenzayo lonto yabona mase sihambe sekuzinye izindawo uthola ukuthi bakhona bayenzayo but ukuzibona ukuthi wrong nokuvuma iphutha kuwumtsizo ophindiwe ngoba uyabona ukuthi ngibhedile la ngiyalivuma lephutha ngiyaxolisa kodwa manje wena molo kubhiza udazi inkane ngento wrong ufuna ukuqhubeka udazi inkane ngento wrong noma uzafuna ukuba yisoka uyisoka lutho mina nginomfazi wami phela kulungile asilungise lephutha sowulenzile ukuthi ngamzalisa ngiyalivuma lelo iphutha lelo ukuthi ngimthatha mana ngiyalivuma ngicela ukubuza iphutha ukuthi wamzalisa kungaba ukuthi uyalivuma lelo phutha iphutha ngoba phela angagcina ngasemthatha ngisho ngalimaza impilo yakhe kodwa ngabe wagcina ethola umuntu naye ke akathokoze nomuntu wakhe nami ngithokoze nonkosikazi wami ke la mshado angazongiqambela manga ku TV ngisho awuvela ungiyuza wena baboy awuvela ungiyuza kwasekuqaleni awukazi ungithanda awukwazi ukungibiza ngephutha wangibiza ngephutha kanti wangithanda yini ngithanda impela kodwa manje usungibiza ngephutha uyabona manga uzozongenza umuntu omuntu bela ku TV hayi ngeke imanje ufuna kuthiwe emshadweni wami ngami ufuna kuthiwe kuthiwe mina ngifuna wena njengoba uphika nje uthi wena mina ngikufunayo uthini kahle kahle empilo yami ufuna umyeni wamathini ngawe ufuna kwenzakaleni ngempilo yami mina wami unkosikazi ufuna thini wami unkosikazi ngami wazwanyanyisa lento oyikhulumayo awukahle kufanele athini wami unkosikazi uyangilandela uyangifuna wena uyangisangifuna wena khuluma iqiniso umkakho akwazi lokho uthi usangifuna uyangifuna hayibo nathi ngulube uyayiphi uba ingulube la imina noma wena uyangisukela manje sizingulu ukhona ingulube la webhodi yaphuma kancane ngiyaphuma mina sesizingulube manje ngokuthi wena ngisho lo ngiqambela amanga uyingulube ngoba impela kodwa yabona bese funa ukuqalisa igama lami ku TV uyabona manje nginyuka isumoya le nto ayikhuluma ukufosha udaka ngoba phela ingulube ifosha udaka kusho ukuthi ukufosha udaka le nto ayikhuluma iyafana insena lekanti ngoba ngigcolisa igama lami endoda lalela ngigcolisa igama lami lalela lento yenza irongo yabo ufuna silimele iqiniso lento yenza irongo awukwazi ukuthi ufuze ukhethele umuntu ofuna wena ngithi athi amantombazane emaningi wakhetha yena ufunani manje pho kulomuntu uyamxhaphaza ufuna usaphelele lo mshado bese kwenzakalani bese uyajabula njengoba singeke ngasho ukuthi cha unomona wena kusho ukuthi awumfiseli into enhle lo muntu ngiyamfisela into enhle awumfiseli uqamba amanga kodwa manje mangabe sezongenza ngibe umuntu omubi la wenze lento awuyenza nasekuqaleni awumfiseli into enhle wena ufuna ungidestroya ufuna ngibe inhlekisa nakumkakho ngoba vele isithemba usifuni anganoma ufuna ungenza isithemba mhlawumbe usaba umkakho ngicela ukhuluma iqiniso izwe lonke lazi ukuthi umuntu onjani ungadestroy imshado wami sincese man ncese cha wazokhohlakala abantu time ukhohlakele cha wazokhohlakala ngiphatha kabe sekhala bese ekhala umusuku-act uya-act manje nami kubhlungu ukuthi ngizoba mubi inkosikazi wami nengane zami manje lapha emshadweni imake lento ngamanye amazwi lento ngamanye amazwi uyayazi kodwa ngoba naku uzoba mubi hayi siyakuxolela yeso uyayazi inkosi yami shebe manje usaba ukuba mubi unkosikazi wakho kuyena owamkhethayo wathanda yena hayi uhlanya lo ngoba ngihleli nohlanya la ofuna ukuthi limoshakalelwe izinto uyabo uhleli nengulube uthi iyakunonela ngangazi ukuthi uzongibiza ngengulube ungizalisa ingane kanti uzongibiza ngengulube cela ukuxolisa lapho bengaqondele kuphume kabi ngifuna ukukhuluma iqiniso before uxolisa khuluma iqiniso baba boy khuluma iqiniso ukuthi uyangilandela khuluma ngifuna ukukhuluma lelo qiniso ungahamba uyobhonisa emzini womuntu into eyenziwe insizwa ezazithwala intombi lezokudala nakhona zazingasondeli nanokusondela lapho kulowo muzi intombi ethwalelwe khona zazihamba ziyoyilinda emfuleni ziyithwale nazo isuke emfuleni zihambe nayo wena uyoma ngasemzini uyadelela wena bakuyeka abakuyeka ngempela hayi uyabona nje mina into engingayisho umboni umyeni wami kahle kahle umboni into engingayisho naye mhlawumbe umbiza ngengulube njengoba wenza nje imoya iyaphakama manje uphakanyiswa yini wakho ngicela ukubuza nje wakho okay naku wakho kuthi uphakeme uphakanyiswa yini kusekwenziweni kwena akumnandi ngicela igama lakho ku TV akumnandi ukuthi kuzokhulunywa iqiniso ku TV ngawe ekubeni umuntu ombethe isikhumba semvu lalela uyimpisi embethe isikhumba semvu ngoba unkosikazi wakho ukwazi ukuthi womunye umuntu wana uyena ukuba impisi ke le embethe isikhumba semvu nalokho kodwa engathi sekukungithuka ke manje ngoba phela ukuthini ekugcineni kosuku mina angiyazi lento ayishoya ngempela iyangihlukumeza yini enhle phakathi kwempisi nengulube
hayi nona uthuka abantu lobabizwa ngezingulube ngulube kunempisi ngoba impisi yimbi kakhulu. Ngisho ukuthi ingulube ke nawe. Kodwa uyamqhaphaza ngempela lo mama lo udlala ngaye mfethu. Udlala ngaye ngempela mase sikhuluma iqiniso asiyeke nje impisi nezingulube but udlala ngaye. Eqinisweni. Ngoba unayo unkosikazi wakho wangafocus enkosikazini wakho kanti. Hayi. Uyamsaba futhi lo nkosikazi unjalo nje. Angimsabi ngiyamthanda. Ukumthanda ukuhamba nokumsaba. Phela umuntu uma umthanda vele uzomsaba ukumhlonipha ke futhi lokho. Uyamhlonipha. Uyazi yavelelwa ingulube kaNkuluNkulu. Le yona ongayihloniphi. Njengoba naye kade ngimhlonipha nje naye. Kodwa bese esho kanje mina ngambekezela lo muntu wesilisa. Ngambekezela eyisoke ebusheni bakhe ngambekezela. Zila nangala intombi. Kodwa ngambekezela nginonke imthatha ngihlala naye phansi. Ngangazi ukuthi namhlanje uzongibiza ngengulube. Ngangazi ukuthi uzongenzeni. Ingakho ngithi ngiyaxolisa liphumeka. Wayesoke ebusheni bakhe. Kakhulu wayiqonya kabi ngiyaxolisa lapha impela ngiyaxolisa ngikubize kabi ngengulube ngempela wangibekezelela iphutha lami ngiyalibona lapha. Wamiyekelani? Usokungiphatha kabi. Wamiyekelani pho ngamthatha? Mina ngikuhlupha noma usushadile nakho kusokungihlukumeza. Wamiyekelani wangamthathi? Wakubekezelela yebo uyavuma. Wamiyekelani wangamthathi pho? Hey, phela ngithi inhliziyo ichacha efuna ukumthatha ngaleso sikhathi. Kusho ukuthi mawubona mina ongaboni wife material wawubona nje into ngangibona before ngadidiswa bese ngibona umzali ngasele ngibona kuyena wamzaliselani pho? Wamzaliselani? Hey, ngathi lembuzo inzima manje. Inzima ne? Bengazi kanti uthi ngize ku interrogation nami. Mina ngithi phela kuzoxoxwa nje. Manje abona sekuyacaca ukuthi ishubile phela. Wawumzaliselani pho ngoba wawungamdingi empilweni yakho? Wawumzaliselani? Awazi na wawuqhaphazela. Manje iqiniso baba boy ukuthi sihlukane. Khuluma iqiniso. Ukuthi ungifunani emshadweni wami? Wayefuna udestroy umshado wami? Ushadile nawe. Noma ufuna mina ngiyotshela umkakho ngalento oyenzayo. Ukuthi umanyonyomba wena. Vele mfazi usezoyibona phela lento leyo usukhuluma la. Usezoyibona manje. Ngizombonisa nento ongibhalela zona wena. Wesisi ngicela wenze kanje. Sikhuluma nonkosikazi wakhe manje ngicela ubheke naye ikhamera utshela unkosikazi wakhe izinto ezenziwa yilo baba. Sisi. Uyangibona ukuthi ngidine njani? Nyeni wakho lo. Baba ingane zami. Uyakwazi mhlambe waxoxela. Lo osengibiza ngengulube namhlanje uyanginyonyobela ngishadile nami njengoba na ushadile. Uyanginyonyobela emzini wami angibhalela ama text ufuna ukungibona ufuna sibuyelane angazi ukuthi awumnelisi yini emshadweni wakho angazi sisi kodwa ngithi ngimreport ngoba uyanqaba ukukhuluma iqiniso ukuthi uyangilandela ungenza umuntu omumbi emyenini wami ngebhadi umyeni wami ke yonke lento uyayazi ufuna uhlale wazi ke sisi ukuthi nawe ushada ingulube mhlambe kusasa sazokushiya. Yeah. Namhlanje mhlawumbe kuzoba mnandi mawufika ekhaya ngoba izobe ingakaphumi ku-YouTube lento. Kodwa insukwini ezimbili ezintathu nje ezizayo kuzobe sekwaziwa ukuthi kahle kahle uyamlandela uma wengane zakho. Asekho intombi. Wamiyeka utholile intombi entsha. Intombi entsha leyo soyishadile sobuyela kuyena futhi emuva. Awuqhubeke ngani uthole nje ngoba unithanda izinto ezintsha. Yini ubuyele emuva? Engulubeni. Uyofuna nengulubeni. Ya yabona nje bese khulume kanje manje yabona kona mangabe uyindoda kuyafunakala ukuthi mina aphulumele iqiniso noma ulinzi. Uyahluleka nje na. Hayi manje ngithi nawe uyasho ukuthi angikhuluma iqiniso ngoba manje egcineni kosuku ukuze solveke lento leyo. Ufunani ke kuyena? Ngicela usitshele yini uyifunayo? Ya yena ngisamthanda yena. Usamthanda ne? Ngisamthanda yena. Inkosikazi yakho iyakwazi lokho ayikwazi? Ayikwazi. Oh wow. Ayikwazi kodwa ke manje sizokwazi. Ngapha nakho ngiyangiphoqa manje ngikhuluma iqiniso. Asikuphoqi ufuna ukukhuluma vele iqiniso ukuthi awuphoqwa. Awuphoqwa bengibonga liyeka bese ngalivala thina isho uliyekile iqiniso linjalo. Uma ukuthi awulithanda ukulikhuluma. Wamiyekelani pho ngamthatha ngoba uyamthanda kusho wena. Hayi mina ngizocela ukuxolisa nje ngaphela manje yabona manje ngimubi emphakathini yabo nje bese khuluma naye wakhuluma naye direct kanje umphakathi usho mina sengimubi vele usho unkosikazi wakho kumphakathi njengoba uthi umubi emphakathini uyena nje yedwa umphakathi between no ayikho into esingayenza inkinga futhi akaphenduli ukuthi wayekelana kungishada kanti uyangithanda kanti usafuna nawe sisakushada
pho yini manje wafuna sibe simelene nalombuzo ukuthi wayekelana ukushada angizakaza kushadanga nomunye umuntu manje kanti ngihappy ke emzini wami asifocuse lapho ke kubeni happy ke nomuntu ohappy na ngoba mawuzoqala phansi umbuzo ukuthi wayekelana ukushada shuthi usaphatheke kabi wena ufisa ngabe ushade naye cha angifisi nanokuthi ngishade kodwa ngiyabonga nanokuthi ngaphuma nesasandleni zakhe kangazi ukuthi uzongitshengisa ukuthi ngingulube egcineni ngiyambonga ngicabanga ukuthi konke kungaphakathi ukukhiphile namhlanje dade kuyaxolisa ngiyakubona ukuthi uyakhala kubhlungu uphumile ne hayi kungcono cela nje kodwa angaphindi anginyonyobele angaphindi akakusho la ayizwe lizwa ukuthi akaphinde alandelane nami akaphinde angitext and adelete inamba yami efonini yakhe adile nezingane zakhe angaphinde eze kumina khona ingoma angisakhumbula noma kade kuyetrompisi noma kade kuyeyani ithi ubenzana abafazi babantu wemanyonyoba uzolimala kuyela ngasekulimaleni manje manyonyoba awuphole phansi abafazi babantu unomfazi wakho wena omthandayo awufocus enkosikazi wakho ndoda ayikapi hayi no ngizokwenza njalo mfethu ngizokwenza njalo kuyaswakala igama lohlelo iWhy Mina igama le TV uhlanga media ngicabanga ukuthi isikhathi esiningi insizwa ifana nayo le insizwa yakwaSithole into ebangela ngithi ifana nayo isenzo asenzile sokuthi athi uma ngabe esetholile omunye umuntu aqhuba naye impilo kodwa inhliziyo isalele emumva kuthi isikhathi hayi ngoba nake inhliziyo isalele emumva kodwa akukhola lokho ukuthi khona ipoint afuna ukuprove ukuthi hayi mina ngisengamginqa manje singaselutho naye but ngisengamginqa insizwa ke ziyaye ziprovelane ama point athize ziprovelane ngabantu nje besimame mawumuntu esimama owiki ugcina uliprovile futhi lelo point mawukuthi awunakile insizwa iyakwazi ukuthi ibuyele kuwena ngokuthi iyazi vele ukuthi uzovuma ukuthi ibuye seyizoxhaphaza nje hayi ngoba nakizela ukuthi mhlambe iyakuthanda noma ifuna kubuyelwana igama ke liba phezulu nelisebenzayo igama lokuthi ngiyakuthanda abantu basajajulisha lelo gama abona mosajajulisha lelo gama lokuthi uyathanda usazophela ngoba ilona gama elisetshenziswayo uthola ufuna ukusetshenziswa wena self kodwa kusetshenziswa igama elithi uyathanda ngoba kuyaziwa ukuthi leli gama elithi ngiyakuthanda abantu besimame liyabathambisa ngiyangazi kanjani ngicabanga ukuthi kumele nathi njengoba bamantombazane siqinisekise ukuthi ingane zethu siyazitshela ukuthi siyazithanda ngaso sonke isikhathi ilijwayele nje ingane legama lokuthi iyathanda ngoba abantu besifazane bathathela phezulu leli gama nokuthi nje ingane itshela ukuthi inhle ngoba once wahlanganisa lamagama amabili wathi umuntu muhle wathi uyamthanda ngaphezulu so uwinile ngoba akajwayele phela ukutshela ukuthi muhle futhi akakujwayele wena ukutshela ukuthi uyathanda so uqhamuka nezinto wena angajwayele ezimjabulisayo nezimncumisayo akhohlwe ukuthi othandweni awuhlezi utshela ukuthi umuhle futhi uyathandwa kuba nezinkinga nje nezivuva bazakhona ezizokwenza ukuthi ngigcine nihlukene mhlawumbe ngigcine seninkuku nempaka seningasabhekani nokubhekana uyabona kodwa isenzo salomfo sibe sibi ngoba ulitholile ithuba lokuthi emthathe emenze umfazi wamzalisa nezingane zantathu kodwa makufika isikhathi sokuthi aganwe noma ashade wabona abanye abantu abasha empilweni okuyibona abafanele ukuthi bathathe lesihlalo of which kube wrong lokho ngoba lo muntu lo waya bazana kahle naye futhi abangandawonye bananezingane nangaphezulu umndeni vele lo umuhle kabo nezingane ezintathu kodwa uzoziqalela phansi nje utalatiya lakhe uyabo asisho ukuthi ngoba nakusenenzele sekumele umshade lo umuntu makuukuthi akanayo lama qualities owafunayo asikho vele isidingo sokuthi umshade but la uyabona ukuthi asikho isizathu esitheni la mhlambe noma okubo kwenziwa wosifazane ngicabanga ukuthi nje it's a matter of mhlambe wayesenezingane ezintathu sembone ngazuthi nje hayi indaba lo engathi angashada nomuntu omusha uyabona so angiboni ukuthi kwahamba kahle lapha kulesa sinqumo but ekugcineni kosuku uma ukuthi la khona ujabulile uhappy yonke into ihamba kahle ayikho into esingayenza ngesimjaje kodwa kona isinqumo sakhe asibanga sihle owesifazane siyambongela futhi siyamjabulela ukuthi wagcina etholile umuntu akwazi ukuthi aphile naye kubhlungu imbi lento ukuthi kungasuka indoda yakomunye umuzi ihambe iyobonisa ime engathi ilindile intombi ngasemzini womuzi ngasemzini womuntu oshadile ufuna intombi ufuna umuntu oshadile ufuna ukumkhipha njengentombi nje hayi kungahlonipha umuzi womunye umbhemu lo ezinye izinto zazingaphuma nevolovolo zimshaya ikhanda ashone ngempela ngoba uyajwayela imbi lento ayenza uyajwayela nje ayekho umuntu ongenza lento eyenziwa ilo baba
yabo ukuthatha imizi kancane ayenziwa lento ayenzayo ngisho abafowabo lo baba oshade noma wengane zakhe mangake kwenzeke beyizwe noma beyibone lento abanye mhlawumbe bakhona bangathukuthela ngendlela ukuthi kuze kugcine kuchitheka igazi uqale impi esasingazi ukuthi iyoqala futhi mhlawumbe ingapheli ngoba obunye uthathile isibongo sabanye kancane noma wathatha umuzi womunye umuntu kancane so sikubheke ukuhlonipha umfazi womuntu umfazi oshadile asimhlonipheni siqinisekise futhi ukuthi siyaqhelelana nabantu abashadile ngoba kuyosifaka enkingeni lokho ayekho umuntu ongafika phanta ehlanganise beke isenti phezu kwesenti efuna ukuthatha umfazi bese ufike wena konke lelo gugu lakho lizodliwa nje mahala for free kodwa ke makuvuma oyiphethe ayikho into engenziwa bu